Siyabingelela mbukelo khona ekhaya. Siyabingelela amagumbeni amanamhlaba. Obingelelayo mthanda mina. 30 Mpumalanga mbukelo khona ekhaya. Ngithemba ukuthi mbukelo khona ekhaya emahoyida kuphethe kahle namhlanje 25. Namhlanje lapha esikolweni sami mbukelo khona ekhaya lokhu ngibhizi mbukelo khona ekhaya. Nami ngizophumula nje ngasikudala mhlawumbe ngiphumela kusuja nangona ngizazi kodwa mbukelo khona ekhaya ngithi kuwe ungakhohlwa ngempilo yakho. Futhi ungakhohlwa ukuthi uyaswetshana nabantu. Uyakhohlwa ukuthi yini oyifisile empilo yakho futhi yini oyifunaka. Amahoyidi angeze ukuthi bese uyakhohlwa ngawe ukuthi ufuna imoto, ufuna ukushada, ufuna utshela, ufuna umsebenzi, ufuna impilo ekhambe kahle, nenkinga idlozi, nenkinga isithunywa. Ungakhohlwa kombukelo khona ekhaya. Lapha mbukelo khona ekhaya ngiphethe enye intelezi yami lapha. Kodwa ke ikanje. Amagobongo noma ngithi ke amagobongo anendlela ezimbili ehlukene. Kunegobongo lasekhaya bomama, kunegobongo lasekhaya kimi. Kunegobongo lasekhaya bomalume, igobongo lasekhaya bobaba. Kwehlukene akufani mbukelo khona ekhaya. So lapha ke namhlanje lapha ekhaya, namhlanje ngwahlanganisile mbukelo khona ekhaya. Ngizokha nje ngespoon lapha, ukha ngespoon mbukelo khona ekhaya. Ngigeze, ngikusebende. Bese ke ngespoon kanje, ngigeze. Le gobongo uyalikhulumisa. Mina lasekhaya bomama lasekhaya kithi hlangana njengamanje ngiyanihlanganisa. Ngifuna umsebenzi, ngifuna inani ngigeze ngaphinde futhi ngifuthe mbukelo khona ekhaya. Bese uyaphalasa. Kuvuleka into zakho ezivalekile mbukelo khona ekhaya. Yebo ngeze kukhona bangazi amagobongo ehlukene awafanani. Alright ke mbukelo khona ekhaya. Bese phinde futhi ngoshaya ijikayo. Bese kuba nempinda. Manje intelezi ekunala ekhaya egada umuzi. Ngabe la khaya baganga, la khaya khona la khaya nesipoko, la khaya nemoya emibi, la khaya nemadimoni. Sikha ngomese mbukelo khona ekhaya. Lo mese ucijilo. Ngikha kahle ngomese, ngithele phansi ephepheni. Phinde futhi ngikhe thele ephepheni. Igeza ngayo wena, igeze ngawo umuzi wakho, phinde futhi ngibethele ngayo. Igada nemoto yakho mbukelo khona ekhaya. Ekhaya kuba kahle, yajabula ekhaya, ngikwazi ukulala. Intelezi le ngigaya kuphi? La ekhaya nini? Izolo mbukelo khona ekhaya. So, ngesikhathi lento ngikha lentezi ngikha ngomese. Kukhona lempi engilwa nayo empilweni yakho, manje kunezitha zakho engilwa nazo wena ongazazi. Bese uyafutha, uyaqhubeka mbukelo khona ekhaya. Ngithi minekile kulabo khona emakhaya. Ngiyamthanda kakhulu. Ukwanibusise, anikhanyisele. Chaza mina 30 Mpumalanga. Lokhu ngibhizi, lokhu ngihlezi, ngila edlozini. Ngijabulile kulabo khona emakhaya. Wena mbuwayo kulabo khona emakhaya nami nje ngiphethe lapha into ezikhala kahle. Amajusa engiza lapha. Lapha bangihlanganisele nganza kwethu ama-gravies lokho nalokho akuyi kwesilungu. Ngizothi nganza kwethu ke noma ngibhizi kumnandi kukuhle ngijabula ngidle ngikufunako lapha. Kodwa ngithi umsamo wami ngubhekile. Impilo yami ngiyazi futhi impilo yami isekhona. Futhi impilo yami isaya phambili. Mangunaka umsezodlozi, ngihlonipha idlozi. Bese ke ekhaya mbukelo khona ekhaya. Sesinendlu enkulu endlini ibona indlu kagogo le ihlala phakathi ekhaya. Idlu lena yabantu abadala. Okwafika la ekhaya mbukelo khona ekhaya uphumjabile.